mngani angikaze ngihleke kangaka empilweni yami. Hayi cha shami. Umisindaba hayi wedam phela usizo hayi. Yazi angazi singayini ngaphandle komisindaba. Uyayishayela isense lo yamama Shem. Yo, I can't fix it today. Hayi iyobona nakusasa ne. Hayi ngiyabonga nokuthi ngingamukele kahle kamnandi esikoleni senu and today I feel like ngathi idala nganazi. No, you welcome. Ukuthi nje nawe uyayifanela nathi. Yabo nje sikulevel eyodwa. Hayi ke iyobona nakusasa. Yo, bye. Bye. Nakusasa. Kuzomela ufonele umamakho aphume endlini abaleke uzibuza buziyenza lokakushoyo yini kodwa fana mdumile yo amasiyahle kugcineke awazi indaba zikamamakho busiyini kodwa nansi hani akaphenduli zama futhi ubonani mngani uboniswani kunabantu abafuna ukumbulala bathunyele mngani kuzomela senze iplani What is the finger,